Everyone, welcome back to Sunny Direction. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, I'm back again with the Mzansi Reality TV show, and namhlanje guys sikhuluma ke ngezingane zesithembu. Yo, hayi shem. Yabona uTirelo akagoyi uyafokofa laphana ke kuleya show ke umpumelelo ke uyamvulvaya hayi kancane. Abantu abaningi ke guys bazilokhu bemkhumbuze njalo uTirelo ukuthi ke uyakhumbula yini ukuthi uVuyokazi wayegowa kanjani. Umpumelelo ethi kuzofika intombazane eyintombi nto ebese yahamba yolobola yona ibe umamkhulu wabo kube yona ke eundlunkulu njengomacele lapha ke kwaMseliko. Babuza lokho ukuthi uyakhumbula noTirelo ukuthi ke wayephapha kanjani esho ukuthi uVuyokazi ufuna ubomamkhulu yini utholani yena ngeke ayilwela indoda kanjani njani weshe nje into eziningi guys. So bamkhumbuza lezo zinto ke ayezisho bathi namhlanje seyacula uTirelo secula amaculo athi phola inhliziyo yami kanjani manje. And ke guys namhlanje into eyenzekile kule episode yengane zesithembu ukuthi ke uVuyokazi noma ke uTirelo utshela umpumelelo ukuthi ke ufuna ahambise ingane ecreche noma ke amnike imali yokukhokhela ingane ke edaycare. Uthi umpumelelo aneva kwenzeke lokho Nkosi yami mina ngeke nje ngikhokhela ingane imali yango 3000 izokuthatha uyise khona ifike ilale idle ivuke ibuyize ekhaya. No, if uhlulwa yilokho buyisa ingane yami ngiyihlalele nayo ngizoyinakela ngendlela ngizoyinakela kodwa ngisencane kabi ingane ukuthi ngathiwa ngikhokha ke 3000. Wona ilapho kusho ukuthi ke abantu bakhona aba understand izinto ngokufana. Izingane ziya kuma daycare zikhokha 3000 zibe zifunda futhi indlela phezulu uyifunda ngakhona kodwa ke for umpumelelo uthi never akhokhe imali engakho yena ke into ayifunayo ukuthi ufuna ukuhamba yolobola. So guys umpumelelo ke kuleli viki ezoqala ke guys uthumela abantu bahambisa inkomo ke kubo ke kwaAmahle kwaBiyela bayolobola ke uAmahle kwaBiyela. Njengoba uAmahle lo utshola kuqala kusho ukuthi ke uAmahle uNdlunkulu yena mamkhulu ke wakaMpumelelo. Usho ukuthi ke uTirelo akasiyena kumamkhulu ke umamncane. Angazi kanjani ke guys ngoba phela uTirelo azi guys ngoba phela uTirelo uyena ke omdala unalo Amahle ofikayo but ke umpumelelo useqale ngoAmahle wayokhokha khona. So sekuzoba uyena ke guys umamkhulu ke walaphana kaMseliko. Asazi noma uTirelo uyovuma yini ukuthi amlobole na kubo noma ke this is the end of the road ngoba ke uTirelo guys useke washo wathi ke uyago impela cha ziyambuyela ngempela kodwa wathi ke ulinda ukuthi aphole bese yakwazi ukuthi ke amove on ngoba mengasa move on manje engakapholi then uyakuba nenkinga ngoba uyamthanda ubaba kaSingabakho ukuthi nje baba Singabakho Nkosi yami uyaqonywa uyiphila nempilo yakhe uselfish ucwangela yena yedwa akanandaba nomunye umuntu obalekile empilweni yakhe ke uyena. So siyathemba guys ukuthi uAmahle Nkosi yami mhlawumbe uzowubamba ushisa lo amende yoba ke sevumelana nje nompumelelo ukuthi ke uTirelo uyibhubesi. Hayi ke asazi bakithi kodwa nje bavumela impilo wathi umunye uyibhubesi athi vele uyibhubesi. Asazi guys uzoyimela le ndaba yampume ngoba umpumelelo sayingane usazoba hera. Washo uMamseliko washo ke umayeni ngesikhathi ke uVuyokazi ke ezombikela indaba zika Mpumelelo wathi uzokuhera. Hayi uqale guys uyabahera vele ke uqalile ke impela umpumelelo uyabahlukumeza umoya. Uthe uyaxolisa ukuthi uphula inhliziyo kaTirelo but akaxolisi ngezenzo zakhe. Osenhliziyo nje kuyona ephukile. So guys asazi ukuthi ke iyozala nkomoni Nkosi yami. That bring us everyone welcome